nganikeza futhi nabanye abafowethu ithuba lokuthi nabo bekwazi ukuthi besebenze ngoba mfowethu asisiyona i-competition kangako singaba i-competition mase siyidlalela nabanye abaculi kodwa uma sekuza ngasephalishini ngempela kufanele sinikezane ithuba ukuze mangigadile mina kwangathi kuyagadleka nomunye mfowethu ofika afuna nikeze ithuba lakhe. So abalandeli bomculo bangicelile-ke mina ukuthi ake ngithi ukuma mhlambe siye sibone emaqala unyaka kuyikhani engaphinde ngibanikeze okunye kuzobajabulisa. Ngase ngihlonipha-ke lokho ayikho into abangayilindela njengamanje, into abangayilindela nje umusic video lo ngabathombisa wona wale ngoma ethi ubambo lwami. Emveni kwalapho ngizobe sengibuya-ke nokuthize engizobuya nakho ngichaze manje abantu abayiphathe kahle kakhulukazi njengoba nje kujatshulwa kulezi insuku unyaka uyagoqa kuyedala. Sijabula ngendlela engafani ke khona abayijabulisa ngokuthi bephuze kodwa-ke esikucelayo mase bephuzile sengathi bangayihlalele endlini noma bahlale ndawonye bewuhloniphe umgwaqo ngoba kugcina ngempela kwenzeka izinto ezenza ukuthi besilahlekele kuze kulahleke nabanye abantu abasuke behambela nje emgwaqweni. Sengazathi bengayihlonipha kulokho bengaphuzi beshayela beyiphathe kahle nje nasemakhaya futhi mase befikile ukuthi ubuye eGoli akusho ukuthi wena ngoba lapho uhlala uphethe isibhamu usuzofika ekhaya ufuna ukukhombisa ukuthi uyinsizwa ngoba khona omunye ozothi nami ngiyinsizwa bese kugcina seniyalwa sekuphuma isidumbu asawubona unyako zakhe. So abayiphathe kahle abantu bese bewusupport umsebenzi wethu lokho njengakusho mfethu ngiyabonga.